nawe Dr. Nyambingekile Khosini. Ngineminyaka engu-28, ngingowesifazane ngomntwana. Kodwa kwezocansi manje ngiyafisa ukwazi ukuthi mhla decide mhlawumbe ukuthi ngiyamthola umuntu mhlawumbe engahlekisana naye. Ubungozi bungakanani kuthini mhlawumbe ngenxa yokuhlala kwami isikhathi eside ngingazenzi izinto. Mhlawumbe ukuthi kukhona yena ubungozi obukhona emdlandeni wami nasekulangazeleleni kwami nasekubeni ukuthi mhlawumbe isinye sami si-active kangakanani ekutheni ngikwazi ukuthi ngiphinde ngilangazelele umuntu wesilisa ngoba bangihlalele nje ngingedwa anginayo nje lento yokuthi ngiyahalela namhlanje cha akukaze kuze ngiyenze. Okay. Yey. Okay, una 28 ukuthi akashonga ke kodwa ukuthi ingane mhlambe nje scientifically i-answer elula lapho ukuthi ubungozi cha abukho. Okay, abukho ubungozi ubukhona. But angikhuluma ngokuthi yini kodwa izinto ezoba ushintsho ezizokwenzeka kuyena. Okungabona ubungozi njalo ushintsho nje kuphela ozokwenzeka kuyena. Umase mekwenza uthola umuntu. Yes, ngokuthi umntavaza akawenzile isikhathi eside. Okay, khumbula ukuthi ngesikhathi ufika kuvuthondaba nazi lama muscles akho epelvis ayabamba yayeka ukujima kukodwa lokho. Okay, lezo nyama lezo zibamba ziyeka. Okay, so okusho ukuthi ama muscles enkomo akho if ukuthi awenza umntavazo for isikhathi eside aqala seya relax. Okay, so ukurelaxekeni kawo is because ayikho into ewastimulatayo azo relax. Kodwa uyothi uma soqala sowenza umntavazo yebo mhlambe langa lokuqala angeke kwafana kodwa azoshesha futhi abuyele endaweni. So yiko ngithi kumuntu ifethu umuntu cha ngifuna ukuba celebrate mina eminyaka e55 bani ngilinde umuntu wenze kodwa phela ama exercise okujimisa inyama zakho. Okay, yenza lo ma exercise okujimisa inyama zakho. Also futhi take the matter into your hands uzenze wena ufike nje kuvuthondaba just ube u DJ nje uzenze ufike kuvuthondaba lapho mhlawumbe udlalisela ubhontshisa uzange uzungena ngaphakathi ngoba abanye baba nesensitivity angile ngifaka izinto ngaphakathi futhi inkomo yami ngiyayinweba cha dlalise kahle nje uzithinte kubhontshisi njalo kodwa futhi phela imini uzoyifaka enkomeni anyway noma ugeza. So if uzofaka manje ngoba kumnandi kuyafana khoma ehluko omkhulu. So ungazenza nje if ukuthi unewari yakho lokho kodwa akuyona into enkulu engabe ibe ushintsho lokuthi umuntu khonto enkulu azoyizwa umehluko. Kodwa ekubeni manzi because awuyi kumdavazo then umzimba wakho futhi awusabi manzi ngaleyo ndlela. Okay, because awuyi kumdavazo unless ke futhi ke phela mhlambe sokuyisikhathi esithize within ama period akho then umzimba wakho uzoba manzi ngaleso sikhathi. Kodwa umzimba wakho inkomo ngithi umzimba ayisabi manzi ngaleyo ndlela ngoba awuwenziwe nomdavazo. Kodwa ke ukwenza umdavazo ngihlala ngisho ukuthi kunama benefits awo, not necessarily umdavazo nomuntu but sengisho nje ukuthi kube mnandi nje uenjoy umzimba wakho because kunama hormones umuntu wesifazane oxytocin, idopamine le kwenza ukuthi ujabule yebo uzizwe ujabulile uzizwe ngathi uzuzile ama feel good hormones abooster nemood yakho. Yiko nje umuntu wesifazane if kade efikele kuvuthondaba ubona ngakusasa une energy nje kuba yebo kuba naleyo bounce thizeni kusengakona ukuthi ngoba wena umnembe kahle kuma content enkulu yenzile cha umzimba wakhe usuke ukhiphe lo ma hormones amenza yena a feel good ngoba ukuthi ufikile yena kuvuthondaba. Okay, lawo ma hormones I attitude yakho towards abantu yes iyashintsha uyabona uba friendly nje uyabona ube right. Yiko sometimes baka bathi abantu if ukuthi umuntu uyadelela kuyothi ay lo udinga umdavazo ngoba lo ma hormones azomcalm down ngoba lo ma hormones azokwenza alift mood yakho. Alright, so if ukuthi awenza umdavazo kwawena you missing out ayikuthi uzoba nenhliziyo embi but you missing out on those feel good hormones. Kodwa ke yakusho nje lokho ukujima kuzokwenza ukuthi uzwe the same lo ma hormones futhi ayanyuka if ujima. If wenze into ejabulisayo wa achieve wavula business yakho wathola ingane yabona noma yini ekwenza uzibona ngathi ngaze nga-achieve ngenze kahle konke lokho futhi kuzokwenza futhi ukuthi lo ma hormones anyuke futhi kuwena
ukuba nabantu obathandayo eduze kwakho, whether yingane zakho umndeni, kuzokunyusa futhi lo ma hormones same as ama hormones omdavazo, ukuhleka noma yini ezokwenza ukuthi uhleke, also izokunikeza lo ma hormones lawo enjabulo. So akukona ukuthi umdavazo kuphela uzokunikeza lo ma hormones, but izo zonke lezi ezinye izinto nazo zingawunyusa. So if kuukuthi une worry ukuthi ayisengiqala manje ngiba sad, cha, yenza konke lokho okunye ngikusho lohleka, iba nabantu abakuthandayo noma obathandayo, yenza into ezokwenza ukuthi ufeel ngathi uyazuza, exercise, lokho konke lokho kuzokwenza ukuthi wanyuse futhi ama hormones. But if sokufika lana ukuthi nangukuhi sebeyahlangana naye, akazi ukuthi vele first 2 times or first 3 times kuzoba khona i-discomfort inyana phela ngoba kade lento inganwebeki, yabona, kade inganwebeki. So izoba khona leyo discomfort kancane, mhlawumbe abantu abafani, mhlawumbe futhi nokuba manzi engasheshi ukuthi abe manzi ngendlela, okay. So kungase kuthathe isikhathi ukuthi nomzimba wakhe womaphi if ukuthi sesiside isikhathi engawenza umdavazo. Kodwa uyazi nje sithana sami la ukhona ulalela, uma usutholene nomuntu lo alright, ngoba futhi angifuni ujahe ngoba uthi ujahe ukuthi yini ibe njani emzimbeni wakho. Once wamthola umuntu alright, lo muntu loyo uzoba nesineke kuwena, uzoba nesineke sokuthi ekwazi ukuthi ukulinde uze ube right, uzoba nesineke sokuthi akhulumisane nawe if kukhona lo ngekho comfortable khona, athi kulungile nime if nidinga ukuma, lo muntu uzoba nesineke sokuthi lokho anizokwenza ayenze sure ukuthi wena uphephile and uzizwa angathi uyathandwa and uyaveluishwa. So konke lokho kubalekile. So ungaqhamazeli my baby, ugcina nje so ngene ehlathini. Uyazi ukuthi kade kukhuluma indaba yase yama exercise le-gym. I mean, yawona kubona e-gym gym. Sure. Khona le machine le qhaqhazelayo. Ngiyayithanda nabantu besona. Okay. Ngiyayithanda le vele fike nje ukuthi eqhaqhazela kuphi? Ezinqeni nakwi waist noma enkomeni. Yona ukwakhiwa kwayo. Iya vibrate. Okay. Angiyazi ukuthi sibekelela kuphi. Okay. Imasele iku angiyazi. Wena ukwazi uyisebenzisa ejimini. Isho sengiya kuyo. Angingazi ukuthi yipi imasela eyisiza. Okay. So angiyisebenzisi. Okay. Kodwa ke mina engangiyiqaphela ke doctor. Uthi khona umuntu ozongena kwesimanje. Ezela ejimini. Sure. Ithawula, mhlawumbe sephuma nje classini. Afika adlule kuona, afika ahlale phansi. Kuwona umshini. Yabona kani, ngifamile bo laba abanye kumshini, yena afika uhlale phansi akushaya. Angazeleke umshini. Hawu. Unqenqezela kuyena kuphi manje ezinqeni nasenkomeni? Uhleli kuwona lezinto. Ungangazeleke kuyothi la serathi. Uyabona lo ungangazeleke nje. Akithi ziyadlula lapha insizwa. Ziyadlula. Ungangazeleke umshini uyothi la eqeda khona. Maye suka lapha kula machine doctor straight ya. Behambe ekhaya. Ay angeke ngibe ngeke ngibe witness lapho angazi. Manje wayitho ngokukhuluma indaba yokujima. Okay. Khona umnandi mhlawumbe izithanda zethu zoke zibashutha umuntu wenze njani noma yena azishuthe ukuthi yini la sukeze emehlezi phezulu kwawo nje. Ne position yokuhlala le doda ngoba isuke ehleli ngezinto. Ngenza ukuthi usuke ehleli nayo intombazane. Ngiyonqazela. Taking the matter into your hands. Bese kukhona isimo se vibration. Yebo. Ubumnandi lobo. Asiqale nje selama doda nesipinde start new business.